Ngiphinde ngibingelele. Ngisake ngikuveze ukuthi i-most yezinto engizenzayo ngizenza ngokuthatha ama-direction kubantu ama-social network like uFacebook kakhulu ubona uphethe izinto ezahlukahlukene no-YouTube. So into umuntu uma beyikhuluma nami ngiyibone iyona ngizoyibeka njengoba injalo, angizukuyigegeleza, angizukushona le nale nale. Iqiniso lehlezi liyiqiniso. Uma kukhona okumphatha kabi ukuthi mina ngikhuluma iqiniso, futhi phela akafanele ukuba kule ndawo, akafanele ukuba la eSouth Africa, akafuneki umuntu onjalo eSouth Africa, asimfuni umuntu onjalo eSouth Africa. Sekaningi ngikhuluma udaba lwesibhamu ukuthi khona abangilandela ngesibhamu, khona abangizingelayo. Namhlanje-ke ngibona eminye imiyalezo njengoba ngichaza ukuthi izinto engizenzayo mina ngilandela ngithola la ukuthi kumele ngenze kanjani. Ngithole eminye imiyalezo ethi namhlanje ngizodutshulwa, namhlanje ngizodutshulwa. Futhi into kade ifuneka kumina ukuthi kumele ngixolise ukuthi nganqaba ukwenza umsebenzi ekhala umsebenzi wembuzi. Ngoba phela iyona into esibangayo leyo nje ukuthi nami kumele bangigcobe ngifana nalezi ezinye iy'ngane ezingabuzi lutho ey'thule ngathi akonakale lutho, yabona. Anginankinga noma ngabe engikwenzayo mhlawumbe okunjengemithi abangitshela khona phakathi ku-Facebook ukuthi ngabe ku-right noma ku-wrong, anginankinga nalokho. Ngikwenza mina into yenzeka ngokukholwa, hhayi ngokuthi leyo nto iyakusebenzela noma ikusebenzele lento osuke uyenza. Amandla okwenza izinto siwathola ngemicabango, ngenhliziyo, ngemizwa. Yebo, imizwa nemicabango okwazi ukukhanda ngakho izinto ukuze zikwazi uba zigcine zenzekile. Nathi-ke kulele kuthina, ithina esihlukumezekayo, thina kubuhlungu mase okay le system ifike isebenzise abantu bakini noma abantu bakini noma abantu abaseduze kwakho ukuku-attack-a. And kubuhlungu ukubona omunye umuntu engasekho noma eseshonile kanti bezama ukukugadla, igcine into zakhe zabuyela kuyena. Mina kuhlezi kwenzeka kanjalo, akekho umuntu okwangisuke noma okwangigadla kodwa waphumelela yena. Akukaze waze kwenzeka, sekungaba khona emhlabeni. Ya khona ungangigadla noma ungakwenza okwenzayo mhlawumbe kuphazamiseka impilo yami, ngingakwazi ukwenza izinto empilweni, kodwa ngeke uze ukuthole ukuthula empilweni yakho ngokwenza kwakho kanjalo. Angeke uze ukuthole ukuthula empilweni yakho. Ngisho ngathiwa angazi mhlawumbe uma ngathiwa ngifile, angikaze ngibone uma ngathiwa ngifile, kodwa nje ngiphila. Akekho umuntu engimaziyo okwangichukuluza ongathi njengamanje ujabule 100% empilweni yakhe. Badliwa onembeza abantu futhi bayazi into abayenza ayikho right, kodwa futhi bayaqhubeka bayenza. Ukuhlukumezeka-ke into kusuke into ekanjalo-ke, ukuhlukumezeka. Lowo muntu lo ohlukumezekile ngoba kuyacaca ukuthi lento ayenza kwayena akayithandi, akathandi ngento ayenzayo, kodwa ngoba wavuma uma engayenzi leyo nto uzobulawa. Lapha eSouth Africa uma ukuthi bayabona ukuthi amandla akho okwenza izinto angaphezu kwabo bonke abanye, bakulandela ngesibhamu, isibhamu esilandelayo. Ingakho ngiphosta, ingakho ngisho ukuthi khona omunye ophostile futhi umyalezo wami lo obhekene nami, namhlanje ngizodutshulwa. So ngithi angikuphoste ukuze noma ngabe yini eyenzakalayo kumina kwazeke ukuthi kusukaphi kanjani. Obunye ufakazi bonke bukhona efonini,